Ucingani lapho? Hey, azungimoshela isikhathi. Mangutshene uzuyibheke wedwa. Yini manje leyo? Hey, lahla 200. 200? Ngizoshawa namhlanje. Khona ngasho lahla 200. Oh, Mana. Lokho nje usiphathe kahle, ngicingisa kwethu. ayazini boy. Ayikho inkinga ngizokucingisa. Qinisile ngempela imali lahleke la. Cha mfethu, imali lahleke ngale yani. Ingale manje pho sicingani la? Phela imali lahleke imali cinga yonke indawo. Mafika ufuna ukungisiza. Bese uhamba wona imali sikutshela tikephi. Ngingamthola umuntu ongasiza sicingile imali. Ubani phela? Yazi ukuthini? Landela uzobona. Lo. Ukube ekhakini bekuthumile uhamba no200 yakulahlekela lo mali bebezokwenzani ekhakini 200. hayi Mathane ukhona machete Awuzami futhi awuzami. ayikho lento kumele sabe Hayi ne phela usho uzoshaya ekhaya. Hayi. Madoda. Yini kade lokho engqonqoza lana? Mfethu lokho singoza kangaka ngisizwa. Engisiza mfethu ngilahla 200 bengithungiwe mfethu ekhaya. Nihlezi unamacala. Hayi. Ufuna imali yedatha. Ha. Kodwa njalo hlezi ufuna i-airtime. Ungaze ungangivakasheli. Akuleka linda kancane amamini shana nje. Ngizobe sengifakile i-airtime. Uzowazi ulalela uzochazela. Mina into engifunayo iphuma esandleni sakho. I-airtime noshintshi. Ngifuna ufake intombi yami. Imali lahlekile. Ulahlile u200. Yabazo 100 rand bangana 200. Ya nyazi. Kana 100 200. Awu 200. Oh 200 uyahlanya wena. Uyilahle ngoba ufuna intombi yami vele ithole i-airtime. Manje mina ngizofela intombi yakhe ayithole i-airtime. Ithi bekuyinhloso yakho vele ukuyilahla le mali. Yabo wena. Ngilandele. Ngifuna uyicourt imbenge yomini. Imali, yini imbenge yomini? Imbenge. Kanti uzokhothisa kanjani ungayazi? Yini imbenge vele? Angazi, ngizwa ngawo la. Imbenge yomini, ngihlezi ngizwa nami beyisho. Mabefuna ukungishaya ngale emakhaya. Wathi ifleto zami ungizise yona imnandi. Hayi, shithi mina imbenge ngizoyikhotha uma uyazi uthini imbenge. Afisa ukuthi uma video lapho. Bafethu mina uthanda umsebenzi wethu bafethu ngicela subscribe lapho drop like lapho. Sithuba bafethu njengoba nizwa nje bafethu besho ukuthi mina uthandile umsebenzi wethu ni subscribe nje la ngaphansi. Yes, danke for watching the video.